Sho bafethu kusayimina ngisekho. Yabo. Hayi umzimba ke manje ususharp. Kusekho inhlungu sekulezi inhlungu zakhona nje ezinormal yabo. Lezi inhlungu zakhona nje ezingapheli. Ehlezi zikhona amahlala khona. Yabo. Sekwamahlala khona nje akhona nje inhlungu. Kodwa nje ukuthi mhlawumpe kanjani isibonelo inhlungu wathi hayi leza inhlungu ade zinginazo zingishaya sekusharp manje. Ngumshini manje ngiyajima one way. Yabo. Kodwa ngithi ake sikhulumeni le kabili kathathu. Yabo. Siyeke amanga nokutshelwa abantu izinto ezirong. Yabo. Yabona abafethu ilento okay ngingakhulumi kakhulu mhlambe omunye yazazi yena ukuthi unenkinga yokuthi yes unenkinga yabo umzimba wakhe kodwa umzimba ohealthy umzimba odla kahle umzimba olandela kahle ibhawl yakho umzimba onakekelayo ungaye yonke into yokunakekela umzimba ukuthi ube healthy angiboni mina ngalento abantu abayishoyo amampunge lawa abashoyo ukuthi alivuki uyajima yes asiqale la yes mabe usasesibhedlela ngoba abanye abantu abakhuluma izinto ezamanga onesi yes bosisi ningixolele kusinakekela kusharp nasinakekela kodwa nini khuluma amanga ngobani nike nithi alivuki yes iswe lingavuki ubani une stress la ekhanda lakho uthi ulimele ngendlela ulimele ngayo uvuke isifo indlela ovuke ngaso mhlawumbe uhlinzwe wrong kwase kufa imizwa yes lithe lingeke lizelivuke ngoba usuku usasenkingeni yabo kodwa uma waphuma wayakini wafika kini wanakekelwa kahle wanikeza ukudla okright wajima wayikhuculula umzimba ngaphakathi wahamba toilet hayi bafethu hayi kahle uba namanga kahle nje uba namanga yabo uyabona umzimba mina ngake ngenzekela enye into lanto yashubisa ngoba kwamina ngathuka uyabona angithi ngangilele indlela ngilele ngayo ngiyabonga mfethu ngasasikhathi njengoba ngisho umngani wami uMandla uDlamini yabo wayesebenza eBlood Bank wanginakekela lamjida ngisesibhedlela yabo waba yihomies ngempela yabo ngoba ngikutshela ukuthi uyabona ngadla ilento le isigaxa esisodwa sagarlic mhlawumbe lapha la endlini baxaye ukuthi yindaba ngiyilwa kangaka ngogarlic kodwa ngabatshela phela ukuthi ugarlic bafethu ukuthi unuka kabi wona madudla yabo kodwa ngasingabatshela ugarlic mina wangigila ugarlic isigaxa esisodwa hayi sihlohlane la sahlohlana nabe sibhedlela ngikulukuqu isigaxa sagarlic kwahluleka imijovo kwahluleka yonke into ababengayenza kodwa yabona ngaleso sikhathi ngilele lapho ngimfaduko yezwa ngimfaduko ngilele kuphele ngisho nasozwaneni asingikhiphi kanje isisu yezwa wabuya udokotela wazolala la eceleni kwami wancika la wathi awungitshele kwenzakaleni yini ngathula ndoda ngangasho ukuthi ngidla ugarlic ngithe nje isigaxa sagarlic angiyitshela ukuthi ugarlic mina kungenzeka ukuthi wona lo ngikhipha kangaka kanti ugarlic uyangicleana yezwa majina ungicleana ugarlic ngaleso sikhathi ngiweak yezwa ngiweak ngacishe ngayibulala uyangicleana ugarlic wena istool sasiphuma igazi istool siphuma igazi elomile elimnyama yabo kwamaringa amaningi amnyama amaningi kubuze kuthiwa yini lena udleni kwenzekeni icherry yami fro kusayicherry ibuze ukuthi umphatheleni athi nanti ngiphathele zona kakadli nje akenzi lutho thopho yini kubhekwe la ngoba ngangineshandisi ke
ubheka ukuthi udleni lo muntu ayikho into eyingozi, ugaliki nje wodwa kanti uyangiklina. Wazi wathi uma uqeda ukwenza yonke leyo nto, wathi uma uqeda ukwenza yonke leyo nto, uyabona la ngala nangala nalapha ey'thendeni ngenzansi kweqakala ngaphakathi kwakuqhuma lapho, yezo la kwakuqhuma kwaba yiqhubu, kwaphuma amanzi anombala ongathi ukhakhi, kwaphuma amanzi nalapha ey'thendeni kwaphuma amanzi. Yabona lola suku lonke ngangithoyiletha ngogaliki njengoba nguzonda nje namhlanje, kanti uyangiklina ngaphakathi, uyangiklina phakathi, ukhipha lonke igazi. Yabo nje bangihlinziwe la, yabo na operation yami la ngihlinziwe khona, yabo ungikhipha lonke igazi, ungikhipha lonke igazi nokungcola. Ngaba umqemane wabuya, yezwa. Kanti nasekhaya ngizothi mangibuya nginakekeleke ngendlela eshapha, ngaphakamisa umfazi wami, yabo waba nesandla esikhulu. Plus lapho wayesasevasithi, stress wayivasithi, stress ukuthi nami ngilimele, yabo. Futhi wayeba namandla. uNkulunkulu njengoba ngihlezi ngithi abantu besifazane ngiyabancoma, banamandla futhi bona abantu efana beba ama-president baphethe emhlabeni. Abantu besifazane banamandla, bakwazi ukuphatha izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Manje wayephatha isikole ngala, une-BSc. Umuntu owi-BSc fanele umqondo wakhe uhlezi ushapha. Ngala mina ngilimele, ngisanoma unyaka wesi-4 noma unyaka wesithathu, lo muntu fanele umqondo wakhe uconcentrate kakhulu esikoleni, kodwa waphasa ngamandla kaNkulunkulu, yabo. And ngikutshela ukuthi ngaso sikhathi mfana, ugaliki wangigila, kanti ngiyaklineka, ngithambe ngiklineka, ngabuya nasekhaya futhi nganakekeleka ngaleyo ndlela ukuthi umzimba uyaklina, yabo. Izinto ezadalwa uNkulunkulu, i-nature yasemhlabeni, uchatha, ukudla izinto, njengoba ngeke ngiphakamisa ukuthi special abantu abakhala ngokuthi alivuki, liyavuka wathi ama-cloves, ama-cinnamon, yabo, nabo ginger, nabo ogaliki, o-anyanisi, oma-turmeric, yabo. Not phela uzokufaka konke kanye kanye, mhlawumbe uhlanganisa uginger nogarlic nama-cloves, yabo. And then mhlawumbe ngesinye isikhathi-ke wenze i-turmeric, ama-cloves no-ginger, yabo. Ukuhlukanisa ukwenze lapho umzimba wakho uyawuklina, uvikeleka inhliziyo, uvikeleka o-cancer, uvikeleka igazi liyaklineka, amaphaphu ayaklineka, yabo. Izinto ey'ningi ziyaklineka, yabo. Uba namandla nasempedeni nomfazi wakho, uyakwazi ukuthi nishaye njena uDurban July, ihhashi ligijime lize liyophuka kuze kuphuke lona ihhashi, yabo. Izinto lezo ezidalwe uNkulunkulu, i-nature, ukhombisa ukuthi inamandla kangakanani, yabo. Ukuklina umzimba wakho, bese-ke ungitshela wena ukuthi alivuki, bese wena ungitshela ukuthi umuntu akakwazi ukumithisa. Uzomithisa kanjani? Ulibona ikabishi made lithelwa amanzi, ulibambe ulithi ikabishi, ulibambe ulithi ukuthi libone unwebu kanjani. Ulibona ikabishi mali-fresh, lili-green, and futhi ikabishi liyasiza ukudla nje amakhasi ekabishi awenza ukuthi isisu sithambe. Ayithi balekela amaphilisi, udle ikabishi, udle i-aphula elihlaza, green, yabo. Wenze yini lento le ngespinashi? Mina ngitshalile-ke lapha enzansi, ngitshengisa ingadi yami, ngiyatshalelwa. Udle ospinashi, yini lezi zinto lezi okufakwe lento grrr lebanga umsindo, yabo. Umixe green laba, isisu siyathamba, uba right, uba bafethu kahle nizodlala ngathi. Abafuna ukumithisa, abafuna iy'ngane bayamithisa. And enye into nigade, abantu abesifazane abahleli kuma-wheelchair bayakhulelwa, bayaya kuma-menstruation, bayakhulelwa.
and uma uthandana naye bokutshela ukuthi if wabhayiza wanganaka uyamithisa inkinga ukuthi manje ayithi uhlela ufoldene fanele ugcine usuhlala unabile uthe but kodwa bayakhulelwa babe ney'ngane inkinga akakwazi ukuphusha wenza isiza yabo. So ezinye izinto zamanga abantu bakutshela amanga yabo. Buza kuthina sokutshela. Subscribe, like, comment, sixoxeni manifuna ukwazi mina ziningi into engakutshela zona but angazi ukuthi ufuna ukwazi about i-wheelchair nokulimala nani. Shopping mafethu.